Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane ezisithembu ethanda nesithembu siyaxoxa. Umndeni kaAmahle, umndeni wakaBiyela. Laba ke abakhona ku social media. Why ke guys sixoxa lento ayikho serious, siyaxoxa nje siyadlula into esheshayo. Kuthiwa ke umndeni kaAmahle la ku social media usugcwele yonke indawo. Ngicela silungiseni iphutha yakhe sixoxe nje ngokulungisa iphutha. uAmahle simbona manje, Amahle Biyela. Uma ke sekuvelile ukuthi kukhona omusha ozayo i-girlfriend kaSibindi ila social media uqala ukuphithizela sifunele girlfriend entsha. Ngoba ku TV show kuma episode aqalile bebesamfihlile uAmahle. Kwaba khona ku TikTok ngoba mina ngithole ku TikTok ukuthi uAmahle no uMabiyela waseMenmouth. Sesifuna kuMabiyela waseMenmouth because ukuthola uMabiyela waseMenmouth sizomthola ngoSibindi ngoba uza ngoSibindi. uAmahle oMafikizolo ku social media. Hayi umndeni wakhe. Umndeni wakhe kudala ukhona. uZimdola simazi before uThando Nesithembu. Mangabe ngithi sikhulume lento ngoyiqiniso because uZimdola kade wabakhona ku Khosi FM. Ngaphezulu ke kwalokho sizoza ke kusisika Zimdola lo uAnti oke waba nokukhuluma ngoba ekhuluma vele ku social media. Ngaphezulu uZimdola ube usisi uZimdola Nkosi yami ulapha ya ku Khosi FM aphinda be social media uyaphithizela uyasebenza. Isiphi ke sizathu esizokwenza ukuthi ngoba naku ingane le yakubo isiqome ingane la yalapha kaMseleku bebe bancane ku social media bebe benemsebenzi abayenzayo. Ife leyo nto ayikho fair. Ayikho nje fair. Ngiyawalalela ama-video ukuthi hayibo lo mndeni usuzama ingane uzama udumo ingane efika manje uAmahle oWumafikizolo. Uma futhi naye sesimlalela ngoba uyena useke wa deactivate i-account yakhe. Awucabangeke Zimdola kanye nabanye kade besebenza la ku social media bexhumana nabantu banamabhizinisi uAmahle ekhona ke ngoba phela ngithi uAmahle umndeni wakhe lo. Umehluko into esiyenza ukuthi abonakale egqamile ingoba sesimazi ku TV show. Hayi manje ukuthi uAmahle nje ubengenabudlelwane nomndeni wakhe because guys amanye ama comment uthi wafunda uthi hayibo uyicabanga nini lento ngoba manje mawusobhekisisa kuma video siwabonayo uAmahle ukhona ukuthi nje besingamazi. Simazi ke ngoba yena usevezwa ku TV show. Yena ke ngoba sikhuluma ngaye manje sekugqama yena. Mhlawumbe ukhona nomunye othe hawu ku TikTok uAmahle wavela manje kanti ubekhona. Kodwa mawungabhekisisa uTikTok ka Zimdola usisika Zimdola babe khona dala before uAmahle mhlambe aqala be-active ku social media. Why ke sekuzoqhamuka ukuthi sekusetshenziswa ingane ngoba befuna udumo. Ukuthi nje ngiyanqena ukuxoxela ukuthi uZimdola useke wa trenda kangaki. Useke wawina ke nezinto eziwinayo. Kodwa ezinye izinto usuthi hayi seninehaba ihaba niyalenza because abantu bavele bevumelane ngento engekho. uKhosi FM kwafika neNozimdola khona waba ekuKhosi FM wazama futhi into yoku-actor. Sengikhohliwe ishow abe actor kuyona ngizoyifuna ngiyithole kuze ngikukhombise lento. Mase ke number 2 sesik Aunty ke. Aunty kaAmahle lo okeke wenza ke i-live video noAmahle wakhuluma. Yena ke okwakhe ngoba ngiyazi ukuthi bakhona abantu la asebejaja uAmahle ngama-views ka-Aunty wakhe. Ibuke kanjena ke into. Aunty kaAmahle kade waqala ku social media ukukhuluma. Mina kune video mhlambe engiyibone yakhe 2 years ago trend ku TikTok. And into ayikhuluma kule ya video angivumelani nayo.
Angivumelani naleya nto ekhuluma kuleya video, kodwa ukhona uyakhuluma ubeka ama-views akhe ngendlela awabuka ngayo, abamvumelayo bayavumelana naye, abamphikisayo bayaphikisana naye. Yinto avele yenza leya yani kade eqala. Leya video wayekhuluma ngani ngavele angiyiqedanga because ngiyeza ukuthi asikho isidingo sengiqhubeke nale video because le nto yakhuluma nayo la mina angisubscribe kuyona, angivumelani nayo, kodwa uvele ukhona ukhuluma kanje. Amahle ngoba musha, amahle emehlweni ethu uvezwe izingane zesithembu. Yena uma esevela no-anti sekungathi u-anti ubeka ingane eduze la ngoba nakhu efuna enakeke or abenjani, lithini igama, ufuna mhlampe ukuthi kuthiwani, chasing clouds or ukuba relevant ngoba esebeku amahle. No, amahle ukhona lapha ma ungathi nje uya amavidiyo avelayo nangu amahle, huye umehluko yini useqanyiswe i-TV show. Yingakho ngisho amahle ngisho kungashisa uziminethe imvula kodwa engayi-deactivate i-social media account ngoba izomsebenzela mayifuna ukuthi imsebenzele. Le nto bengezwa ikhuluma kule video ukuthi oZimdora sibazi kuqala kunomsiliko. Angiboni futhi mhlawumbe kungaba abantu abathi sizosebenzisa udumo lukaMsiliko, banodumo labo. Zikhona-ke nezinye iy'ndaba-ke ezike zatrenda ngabo ezizoyikhulunywa nje. Leyo ukuthi ngoba sekuvele izingane zesithembu sebefuna ukusebenzisa ingane, hhayi. Futhi nayo ingane yiyo ey'khethela ukuqoma, phela iy'ngane yizo eziyiqomelayo. Umndeni kungena ngoba usungena sekunokukhuluma kanje. Ngoba manje sekukhona ama-comments athi laba basebenzisa ingane, hhayi bo. uZimdora useyishayela ngisho into esa-Pick n Pay ngiyaxolisa, yazi yini lento abavele ngihleke yangidina kwanami. Uyaphithizela uZimdora ngikutshela. Bayafunda nje ngisho odade abaningi kuyena indlela aphithizela ngala asebenza ngayo ku-social media. Mase-ke kufika mina kanye nabanye sithi senifuna ukuvela ngoba nakhu, hhayi bo. Inwele uyiphethe, amakhombo, kuningi nje okwenzayo. Ama-events kaMaskandi uya-organize amaningi, kuwina ngisho ama-Quantum. Sizothi-ke manje ngoba sesibona omsireko bona bahlaliswe ukuthi bafika nesithembu ku-TV, kwabangathi isithembu yinto enhle, befika kwahamba zakhala. Kwaba ukuthi-ke abantu sebebathandile ngokwe-TV show yabo, baduma-ke baba nodumo labo, kodwa uZimdora kade waduma. Naye udumo lwakhe nje siyamazi, uyanominate ngisho kula osuke kubizwa khona for into eqondene nomsebenzi awenzayo. Manje-ke ngoba nangu amahle ingane kabhuti sekuzoba sengathi hayi because neniyibone kodwa lento ukuthi kuyenzeka abantu bebebaningi bevumelane ngento engekho. Uvele ubone ukuthi cha, ayikho-ke kodwa le. Yes, siyayikhuluma sibaningi kodwa ayikho. Ukuba khona kwayo ayikho. Mhlawumbe-ke sengamxolela-ke ongaphuma e-KZN ngoba kungenzeka ukuthi uKhozi FM i-radio station angayilaleli. Naleya TV show le sengibala nje izinto mhlawumbe ezimbekela emehlweni abantu. Naleya TV show wayedlala kuyo i-TV show engakazi ayibuke. Ngoba beyidlala nini? Beyidlala ngo-6 ntambama. Ngo-7 lapho ngizoyibheka le TV show ngikhumbule. Kodwa nje siyamazi. Kwenzeke futhi nanokuthi uMaskandi awujwayele ngeke kuzuze uwazi. Ngoba nje into yamaskandi keke into abayithandayo kulowa muzi kulela khaya. Ngizocacisela ukuthi singavumelani ngento engekho size siyenze ephilayo ibe khona. Kuyenzeka phela lokho ngoba manje sesothi basebenzisa umntwana uyumafika izolo. Bona kade bekhona.
So kungaba ukubuka kwakho ukuthi hawu cha, shuthi sebemveza kakhulu ngobani, ngoba nawe ubungamveza kakhulu kube-ke umntwana wakini. Umvezwe mhlampe ezizatheni zokuthi ngesizathu mhlampe sokuthi nje baningi abantwana bathi yazi yayinhle ingane, umvezele lokho. Hhayi ngoba mhlampe sumvezele ukuthi uqama ingane yakamsele ukuthi nani, umvezele ukuthi nje kuthiwa ingane yakini yinhle. Nawe ungamveza kodwa phela umntwana wakini mayengcono, naye engenankinga. Umvezele ukuthi nje kuthiwe muhle, hhayi ukuthi into eseyigugu ngoba kuthiwa uthanda umfana kamseleko. Abantu abayenza ibukeke kanjalo. Cela uyivale ividiyo ngizoze ngiqale lokhu kugema kwami. Bye.